Nanza kwethu angibingelele nginamukele kule channel eMaskandi mina production. Umphambi kwakho ngixolisa futhi ngandla mosala phansi le enkandla emahlathi amnyama. Mangabe uyaqala ukufela channel, ngicela ngenzele iqiniso ukuthi uqhubeka subscribe, maqede ukwale video, ushaye like bese ke uyacomment kulolu daba. Wenganza kwethu udaba ke engizwe ngalo ke njengamanje udaba ke osematheni udaba oluphithizela ngendlela yesimanga emva kwenkulumo ke eyenziwe ke umhleli ke wemcimbi wale eThekwini ke ogama lakhe uzibiza ngo-Dok10. Umhleli ke lo umculi ke wenze ipost laphana ke eziguleni zokuxhumana lapho ke thina sithole khona ke beku Facebook lapho khona ke eveza ke ungakuthokozeli okwenzeka kwiTop10 uKhozi FM eveza ke futhi nokuthi uma kuke kwawina uMaskandi kwiTop10 uKhozi FM kuyobe sekuphelile ngoKhozi FM neTop10 yalo yena nenkabi zakhe bazophuma bazohlukana phansi ke neTop10 ke yoKhozi FM bazophinda bahlukane phansi ke noKhozi FM. Uthe ke iTop10 yoKhozi FM ngokubona kwakhe sekuyinto yakwaZulu Natal kuphela ayisahlanganisi izizwe zonke zala eMzansi Afrika kepha iyahlukanisa ke izizwe zala eMzansi Afrika emva kokuthi abone ukuthi sekukhona ingoma embili zikaMaskandi kanti futhi khona abaculi ke bakaMaskandi okanye khona umculi kaMaskandi olokhu ke ekhankasela ingoma yakhe futhi ke ebonakala ihamba phambili. Uphinde wakhala ngokuthi ke le ngoma ke akayazi ingoma ke lezi engaziwa njengamanje yona ngoma ibonakala phambili uyamangala yena ngoba phela ingoma ethendayo wazi ukuthi ke ithukuzini le iplan le kathukuzini iParis nomjolo lo akanendaba nawo. Uphinde futhi waveza ukuthi ke amabhinqa awekho busy ngalutho abonke abantu bala eMzansi Afrika ababhizi ngezinto ezithile empilweni zabo abanasikhathi sokuhlala ilanga lonke bavote kodwa amabhinqa awekho busy ngalutho anaso leso sikhathi ukuthi ahlale avote usuku lonke. Hawu thema ihlala kanjalo ke bahlala ke naka abantu ke ba-commenta ke abantu ke yabona zokuvezela nje okuncane ke enguphethe lapha ebhukwini lami ukuvezwa abantu. Omunye uthe ke masibheka izinamba qhathanisa izinamba ngoba ukhuluma kanjena nje weDok10 masibheka izinamba iParis ihamba phambili ngakho konke kule ngoma ke kathukuzini ethi ke iplan. Omunye ke wathi ayi mina ngiyancamela ukuthi kushiswe sona lesi stage ke soKhozi FM yena uyifunela ke iParis le kaMthandeni Gcokomelisho. Omunye wathi ke ungazobhedela ke amabhinqa ke wena ngalento oyikhulumayo khombisa ungahloniphi khombisa futhi nongasiboni ukuthi usitshela ukuthi sihlala emakhaya ilanga lonke lezi mali esivota ngazo pho sithatha. Omunye uphinde waveza ukuthi umbono ke engicabanga ukuthi ke uwona umbono phezulu futhi wonke umuntu lapha eMzansi Afrika ubengakuncamela noma ngakuthiwa ubula ibhinqa noma kuthiwa usilona ibhinqa. Omunye uveza ukuthi kwenziwa yini ukuthi ke singavoti kanye umuntu avote kayi-1 bese ke kuyaphela ke emva kalapho. Uphinde futhi wayiphikisa ke mesho ukuthi kodwa kuyafana ngoba phela ke uKhozi FM ngeke luyivume lonto ngoba lona luyifunela imali eningi kakhulu imali ke abayenzayo kule Top10 uKhozi FM bazoqhathanisa 150 ababenzayo amavotes esewonke qhathanise nale mali ke abayinikeza usuku ewinile ukuthi kuncane kakhulu. Omunye ke uveze ukuthi ke angithi seniyabuzwa nina manje kubuhlungu engani kwathi ngomunye unyaka ke lapho babushwi nomuntu ekhala bengenile kwiTop10 kwakufanele ukuthi bengene kwiTop10 uKhozi FM nani nakhetha ukubakhipha nathi ingoma ke kaMaskandi ayingeni ayivumelekile kwiTop10. Izinto sezishintshile ke manje ke sekuMaskandi ke ophethe. Omunye ke uvesane wayiphumela eceleni ke wathi hayi usezokuncane ke wena angithi ingoma ke zamanye amagender ziyakwazi ungena nga3 wathi ngonyaka ozayo ngifuna ukuthi ke uMaskandi ungene ke ingoma ke zibe u5. Omunye wathi wemfowethu vota wena uyeke ukusibelesela ngomlomo thatha abantu bakho neplan yeni leyo bese ke niyavota. Waphinda ke futhi ke uDok10 esezayiphindulela ke namhlanje wathi isong of the year ingoma efana nobo Sister Bettina abo Jerusalem abonkalakazi hayi lezi ngoma lezi angazazi ingoma eziqhamuka seyivumbuka nje. Wathi ingoma edlala worldwide usho ukuthi ingoma edlala kulelizwe idlala nakwamanye amazwe angaphandle. Uyamangala yena mase kukhona ke ezinye ke ingoma edlalwayo kodwa azaziwa ngisho nala eMzansi Afrika kodwa ke ibonakala ihamba phambili ke uTop10 uKhozi FM. Lokho ke kucacile ke bakwethu ukuthi ke beqondene noKhuzani mpukampunga ngeke sikuphike lokho ukuthi ingoma yakhe isanda ukuphuma nje izolo kuphuma ngo-October kodwa ibonakala isihamba phambili uTop10 uKhozi FM futhi ke uyena umuntu ke obekade ke eyikhankasela. uDok10 uthulile ke kade uMthandeni sewu-number 1 noMaskandi kodwa manje useyakhuluma ngoba nakho uMthandeni ngoba nakho uKhuzani sewu-number 1 iyamangaza ke lento. Uphinde ke waveza ukuthi ke abanye abantu ke
asebenza nabo eGoli, abantu asebenza nabo kusho ukuthi ekuhlanganiseni imicimbi, abahleli bemicimbi sebethe bona angeke beze ke beqashe abaculi base KZN, angeke beze bethatha ama-artists ase KZN ngenxa yalento ke ye-Song of the Year yaKhozi FM, ngobani bavesane beqhamuke nje bengazi ukuthi bavilaphi. Khumbuze uDJ Hlo nabanye ke abaculi ke mhlawumbe ukhuluma nangabo uNtencane, baphela ingoma kaNtencane ke nayo yake yawuhlukanisa unyaka. Phinde ke wayiveza kwesibili ke le ndaba ukuvumbuka kwengoma engaziwa, wakhala kakhulu wathi indaba nje yengoma evesana iqhamuka isehlukanisa unyaka engaziwe yona into emnyanyisa ke kakhulu ke. uNtencane uhlulekile ke ukuthula umfana kaZondi, umfana omele iqiniso, umfana ke othandwa yiwonke umuntu ke uMaskandi nangaphandle. Uvezile ke walimela ke iqiniso kuMaskandi ke, ubhala intahantaha ke ipost lapho khona edefender amabhinqa, edefender abaculi bakaMaskandi, uKhozi uNtencane njengoba bekhona kwiParis, elwela nekusasa likaMaskandi, elwela nemuva likaMaskandi lake laba khona ukuthi uKhozi FM. Wathi lento okhuluma, indlela okhuluma ngayo Dr. angiyithandi, uyangazi ukuthi mina ngiyakholelwa kuwena futhi nakuthukuzi ngiyakholelwa kuyena, ngiyanhlonipha futhi kakhulu, kodwa indlela okhuluma ngayo uzwakala engathi ke ucwasa uMaskandi, engathi uMaskandi ukhipha inyumbazana. Ingoma waphinde futhi waveza ukuthi ke ingoma kaShwi noMtekhane yaba nalo ithuba lokuthi ihlukanise unyaka. Nenze njani nanina naye enqabela. Manje uMaskandi ke usunalo ithuba lokuthi nawo ube khona la kwi-platform, ube khona la esicongweni. Angithi sonke lesikhathi bekade kukhona nini singanilwisi sithule sicindezele, njengamanje ke uMaskandi usukhona. Onke la amanye ama-channels adlala izingoma 24 hours, edlala ingoma zamanye ama-genre, kodwa ezikaMaskandi ingoma ayidlalwa sidalo. Uyithola kuleyo show nakhona mhlambe lapha kwi-KZN TV, mhlambe khona ingoma ethola ukuthi idlalwa kanye, mhlambe kudlala ingoma i-hour elilodwa ukubhulama udlala uMaskandi ke lelo hour, emva kwalapho uMaskandi usunyamalele naye uthole sidalo kwi-TV, uthole sidalo kuma-radio station. Ngoba uKhozi FM nalo ke lona lasi recognizer. Kwenziwa yini pho ukuthi uma ngabe uKhozi lisi-recognizer nathi sithi hayi siyabonga ukuthi nisiphakamele, nathi ke sicela ukuthi sivele, kwenziwa yini pho ukuthi nina-ke manje senisicindezela kanje? Wavala ngokuthi ke ngiyakuhlonipha Thukuzini nawe Dr. kodwa ke lento yenzayo is not. Mina ngicabanga ukuthi ke uNtencane ke ukhulume kahle kakhulu ke kule nkulumo yakhe ade iveza mayesho ukuthi ke uMaskandi akwazi ube nalo ithuba lokuthi ube lapha esicongweni sonke lesikhathi kwamanye ama-genre. Mase ngene uMaskandi sekusuka inkulumo ey'ngaka, hawu kuyamangaza. Ngane yakwethu ngiyacela ukuthi mina nginyamalale khona manje, ngizobuya khona manje ke nolunye udaba ke elisematheni emva kwenkulumo ke eyenziwe ke uKhozani ngengoma kaMthandeni igcukamelisha benolwandle kwiParis, lapho khona esho uKhozani ethi leya ngoma ayisiwona uMaskandi. Ngakho ke amabhinqa akumele ke ukuthi avotele leya ngoma, ingoma ke ewuMaskandi kwiTop 10 yakhe kuphela lenethi umjololo abantu kumele bavotele yona. Ngizobuyela ke nalo ke lelo daba seligcwele selithenswe liyobe ke selihambisana ke neTop 10 uKhozi FM uma ngabe ke sebeyipostile. Ngana kwethu ngicela ukuthi ngihushuke njengemfelana. Ngiyabonga, sale kahle.